Hi there, Sanbodani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu nezingane zesimbu. Le yakuzane ezesithembu nakuthando nesithembu kuhlobene kancane lento esixoxayo. Also-ke ngiyabuza nami ukuthi kanti bona ubhuti bethu nomalume nobaba yini ndaba benze kanje. Wegazi niyakhumbula uTirelo ethi kuSibindi, wena kodwa uyamazi uma awumsabi uma beku season 1. Mina sesesilalele nabanye ukuthi hawu. Mayethi kuSibindi uyamazi uma, angithi yena uyamazi uma wakhe, angithi wayisolo bani konje ubrother lo okhuluma osani ukuthi angithi yena wazi uma wakhe, angithi yena wazi ukuthi kuma wakhe yini right ne wrong, yena yenze leyo nto leyo angasabi. Mase fika komunye sethi ke awena uma kodwa uyamazi awumsabi noma. Asiye ke kaTirelo noSibindi ibambe lapha ibambe ilenga lenganikwane yaSibindi noTirelo siyeza kuyo. Nakho ke la egameni lokuthi ke ubani nobani akamboni amakhosikazi asemzumbe lawo. Angithi amakhosikazi asemzumbe. Mase ke futhi sinake le methi yomalume. Imethi yomalume le nobhuti. Mase uyithatha wena uyenze ibe personal, hayi sihlangene nawe ke, hayi nami futhi singaxabani siyaxoxa. Uyabona ubhuti mawuhleli naye kubo uhleli naye as a girlfriend. Mase uthi wena kuye ekhaya bathi bafuna 1 2 3 or ekhaya kudingeka lokhu uhleli naye akakuzwa. Isike yapprove ke futhi lento leni isibuya ngisho lab yatest ningitshele nani ngisho singathi asifakaza ngomakhelwane benu onomndeni wakho. Uhleli naye uyi girlfriend mase uthi ekhaya bathi akakuzwa. Kodwa lona kubo ethi ekubo nabo abazali ehleli nabo mase ekhaya bathi uyamuzwa loyo. Ngoba vele uhleli nabo abazali basho khona. Lona ovuka lana kuphela isonto kuphela inyanga zize zibe 3 zize kube 6 kodwa akhuluma ukuthi njalo ekhaya bathi hawu. Basho nini kini ukuthi lokho wena ubuhleli ka boyfriend? Iqala lapho into ukuthi ke kungasabukwana ke kahle. Mase nibona ukuthi na kodwa uyam undermine ubani. Ngeke ngilethela umsuka ngoba niyathanda ukubaleka izinto lingayibuka ekuqaleni, mina nginibuka sekuqaleni. Lona okubo mase ethi ke la ekhaya bathi abazali bathi usuke vele ehleli nabo abazali bakhe. And lento ayishoyo ikhona futhi ngoba vele uphambi kwabazali. Lona usuke seceleni kweboyfriend ehleli kuba boyfriend mase abazali bathi ayizwakali kahle, ayisindi. Yingakho okwalo osekhaya nabazali kushesha. Ngoba ukhuluma vele usho izinto ezishiwo abazali ebehleli nabo. Akekho available kuyena, unabazali. Ilunga lapho ke yakhe indaba. Mase kuzwala sekuthiwa hawu wahlala iminyaka ewu4 naye wasebona omunye washeshisa. Basuke bathi lapha yana ukuze aphume la ekhaya yenza lokho. Kanti kwenye indawo asikwavele kungazi ukuthi kanti uphume kanjani kini. Mase bebuye bethi cela izinto ukhona lapho. Uyabona? Kuthiweni kanti? Yindeke lenganekwane. Kodwa sengitshela ukuthi wena mase uyibuka lapha ku TV ngokuze uyibambe lonto ukuthi uzubone sengathi nje kunento ethini ohlambe akamboni kahle kanjani. Yikho nje ngisho komakhelwane beyicasukela intombazane esheshe yohlala nomfana omakhelwane. Bayicasukela nje ngoba isuke lento ithi wena kwakini awuhloniphi. Engasho ke kodwa umfana ohleli naye ethi yena ave hlonipha ubani ave uthobekile kodwa omakhelwane abasho njalo. Ngoba kini awumphakathi awuphumanga wawukhipha wena ngamaculo okufanele ukuthi uphume ngawo usuke wahlala lapha yana. Futhi kumphakathi awusazi isivumelwano. Iyafana ke lento nonkosikazi ebuka omunye unkosikazi kuyisithembu.
ngoba lo okhuluma ekubo nabazali isheshe izwakala into yokuthi kusho abazali bakhe ukuthi akwenziwe nje. Kodwa lona ohleli egcekeni ka-boyfriend ne-boyfriend, naye i-boyfriend ngalobu ingabazi ukuthi kusho abazali bakhe basho nini ngoba ngo-8 adelana ebusuku no-8 ekuseni ade khona. Isonto lonke uhlelelana ukhulume nini nabazali bakhe? Yikho ukuthi mase abazali mabekhuluma anobalalela mase yingane asibezwa kodwa mase sikhula siyabezwa. Yikho abazali bathi angiyifuni ingane elokhu izulazula igcwale kamakhelwane. Inkinga ingane ifike iphose ngapha kamakhelwane. Amakhelwane esekudliwa o-K_F_C. Kanti ekhaya o-K_F_C mhlampe kubuze kuphela inyanga ayisapheli ingane amakhelwane. Impi yomakhelwane. Jehova, yazi guys, yazi kuzoba buhlungu kwabanye. Ngiyaxolisa kulezo y'ndawo. Inkinga ukuthi abantu engikhuluma ngayo engikuthandayo amaZulu bonke bayayazi lento engiyishoyo. IsiZulu nje sona sithanda ngathi noma kungaphoswa amagama ulalele. Ngoba kuthiwa ingane ayingazulazuli. Ngoba ingane izofika ithi ngale kamakhelwane ibone ukuthi i-breakfast yakhona ayifani nesekhaya. Siqala lapho-ke selobe inyamalala ingane. Ngikhuluma ngengane-ke kodwa. Sengikhuluma nakhona ukuthi wena ungabona sengathi kanti kone yena vele. Izenzo zakhe ezenza ukuthi nomunye asuke ambuka amqale phansi amqeda phezulu. Kwenzeke. Ngoba ngisho nokuthi omunye ezothi hawu kanti wenziwa wrong. Naye wenza wrong, uyabona. Kodwa sazi-ke ekuqaleni mina into engishoyo ukuthi kwenziwa yini. Yabo lento efade ngisaid. Mase kodwa kushiwe lo kade hleli kuthathwe loya. Loyana usuke ekhulume kubo. Lona usuke ekhuluma naye i-boyfriend eduze. Manje naye ngagcina sithi unamanga. Ngoba ebusuku bewulana. Ukusho nini uma wakho lokho? Ukusho nini ubaba wakho lokho? Ukusho nini ugogo wakho lokho? Kanti lo sekhaya mayethi ubaba uthi vele usekhaya kubo nobaba wakhe. Yasinda yona. Awu but uphinde fane nesithembu phakathi. Isithembu-ke nje asibone eseyinhliziyo ezinhle. Esabantu nje abajinile bathi bayogudlana ungula phakathi. Njoba nale video uzoza ngathi sigudla wena. Mina ngiyakutshela ungayibuza wena ukuthi hawu yini indaba lo osekuhlalwe naye u5 years. Sekuhlalwe naye yes. Kodwa lo ade kubo. Vele izinto zakhe bezenze isheshe iphelele. Ukuthi ade kubo loyana. Loyana kunayo into yokuthi vele kuthiwa la ekhaya akaphume kanje. Kanti lona omunye sekhombisile ukuthi mina ngingaphuma kanje. Hey Nkosi yami manje ngavelela seshisa nginomoya wokuhlekayo. Umoya wami wokuhleba odlukiza manje. Hey. Usikhona sengibhorile. Kodwa le ifanele uyibambe uyibuke lapha yakuthanda nesithembu. Mase uyabona ukuthi hawu indaba iyona ke leyo. Isuka lapho into. Manje ngisho ngokuthi usuyabo ukuthi abantu abakwazelayo banenkinga yokuthi abafuni ukususa lento abakwazelayo yona. Ileyo inkinga. Abantu abakwazelayo abafuni. Kungcono thina singakwazile. Thina singakwazeli ungathi ukhuluma into esiyikhoyo. Abakwazelayo uzothi ukhuluma into bebekubhuqa ngamehlo. Ngoba bayakwazela. Baba anyway guys, lona ongihemisayo ongibuza ukuthi ulona ongihemisayo uthi kimi misleading into yama video ukuthandwa nesithembu. Uthandwa nesithembu ehleze bekhuluma indaba ezingaphelele. Hayibo.